Uma ngabe soyobatshela kini ukuthi wena uyastrugglisha ngokwe mental health, ngicela ubatshele ngesizulu. Ngicela ubachazele nje kahle ngesizulu indlela ozizwa ngayo ngoba akekho umzali ongeke athuke eqeda kuzwa ingane yakhe imchazela ukuthi ma ngizizwa nginokuzenyeza, ngizizwa ngiyinto engelutho, ngizizwa ngiyinhlwa, ngizizwa ngiyinto engenabani emhlabeni noma ngabe kuthiwa ngihleli nani, lento engiphethe yenza ngingakwazi ngisho ukubona ukuthi la manje ngihleli khona ngihleli nabantu abangithandayo ngoba seyingilimazeka ngangokuthi angisakwazi ukwehlukanisa ukuthi abantu abangithandayo ibaphi, abantu abangangithandi ibaphi. Umqondo wami sowulimele ngalendlela ukuthi yonke into engibhekene nayo emhlabeni seyibonakala ngazuthi izongilimaza. Ngihlezi ngithukile, ngihlezi ngizizwa ngathi ngishawa uvalo. Ibhlungu lento engiphethe kuhlezi kuzwakala ngazuthi khona umthwalo osindayo engiwuthwele emahlombe, ngisacela ningisize. Ibhlungu lento engiphethe. Akekho umzalo ongeke angathuki somtshelele yonto. Ngisho noma kuthiwa mhlambe akananhliziyo kanjalo somtshelele yonto. Umzalo okuzalayo akekho umzalo ongeke angathuki sowusho lonto. Ngoba ngabe uyisho ngesingisi lento uzofika usho amagama amabili amathathu ukuthi mina ngifila inferior, mina ngifila anxious, mina ngifila depressed. Kodwa ngesizulu uzochaza kube kuningi. Akekho umzalo okungehla ubuthongo eqeda kuze ingane yakhe imtshela ukuthi ngizizwa ngiyinhlwa, ngizizwa ngiyisilahlwa nabo into engelutho emhlabeni. Uyasizwa isizulu, uyasizwa isigqi sesizulu.